أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke umvela kuqala umdala wey'nsuku angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle, leli vesi leli le-Quran, lesambulo se-Quran, umdali usitshela indaba eyinqaba. Ngabo bonke labantu labo abazibiza ngabalungisi noma ngabo bonke labantu labo abazibiza ngabavuseleli, uthi umdali bayamosha. Abantu abafana nabo njengoba bombatha, abantu abafana no-Enigma, abantu abafana noShembe, abantu abafana noLhanyane, abantu abafana noMlise, abantu abafana noRhadebe, oMbhoro, oMkwena, oMakamu, oZondo, ngingabala ngingaqedi bafowethu. Uthi umdali bonke labo bantu labo, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, uma betshelwa ukuthi yekelani ukumosha, yekelani ukwenza izenzo zobumnyama emhlabeni, inyanga, izangoma, abakhonza iy'thombe, abathwele, bonke labantu umdali ubafasa ngabhande linye. Uthi mangabe betshelwa ukuthi yekelani ukwenza izenzo zobusathane emhlabeni, yekelani ukudukisa abantu, yekelani ukulahlekisa abantu, yekelani ukuqola iy'mali zabantu. Bona mabephendula bathini? Bathi innama nahnu muslihun. Siyiyeka kanjani lento ethi siyiyeke Mbatha, ngoba thina siyalungisa. Yonke lento thina esiyenzayo ihamba nobulungiswa phakathi. Bafowethu, ngisaphinda futhi ngithi babumbatha, shandu kandaba, mthiya ngenkomo, abafowazana bethiya ngamahlahla, khumbula amagwala, magwaza aphindele, magizagiza. Alukufaneli lolu hambo wena oluhambayo. Le ndlela oyihambayo indlela yobumnyama, indlela eya ekubhujisweni, indlela eya egeheni lomlilo, indlela eyokufaka lapho kukhona khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, indlela eyokufaka emlilweni ongenamkhawulo, indlela embi, indlela enhlanhlathisayo. Kulandelile ndaba ezitha, amavideo akho amaningi shandu kandaba, ngiwalandelile. Kuningi okuhle okukhulumayo okungamaqiniso ngempela. Into esisele manje kuwe ukuthi njengoba wena utshela abantu lamaqiniso la obatshela wona, manje usahlaleleni ebumnyameni? Angikuphindele. Njengoba wena uvezela abantu amaqiniso, ngabaholi abaqola abantu, ngabaholi abathwele, ngabaholi abazigebengu, ngezangoma nenyanga, itabane, inkonkoni, wena usasaleleni endleleni yobumnyama? Ngoba labantu bonke okhuluma ngabo othi bahamba endleleni yobumnyama baye esihogweni, nawe uhamba nabo mthiya.
kodwa wena awuziboni. Ingakho abadala bethi indlu egagi yanetha. Awuziboni wena, ubona abanye abantu izindlu zabo ziyanetha, kanti yakho iyona enetha kakhulu. Uyabona ndaba ezitha, iNazaretha lingcono kunawe. Liyabhayiza nalo, liyanhlanhlatha nalo, lihambe bumnyameni nalo, kodwa lingcono kunawe. Ngoba uShembe umuntu owake waphila emhlabeni, nethuna lakhe likhona liyaziwa, nomuzi wakhe ukhona uyaziwa, nendawo akade phila kuyo ikhona iyaziwa. Njengoba namhlanje amaNazaretha esenhlanhlatha, esebhayiza, esemphendule waba uNkulunkulu, bazi kahle ukuthi umuntu. Bese kuba ke abakhonza amadlozi. Abondaba ezitha abakhonza amadlozi bangcono kunawe. Ngoba labantu abakhonzayo abanye babo bayabazi, bebephila nabo emhlabeni, bake bababona, babangcwabile bona. Besangana benjalo bekhonza abantu abangasekho ade bengcwatshwa yibo ade bephila nabo, kodwa bakhonza abantu abababonile abakade bephila nabo. Bebhayiza kunjalo, bebheda kunjalo. NeHindu leli likhonza isithombe, ukhonza into ayibhekile ayibonayo, into ayithengile ngemali yakhe. Uyayibona iphambi kwakhe, uyithengile ngemali yakhe, ayikhulumi, ayidli, ayiphuzi, ayimemezi, ayimphenduli, kodwa imbhekile uyayibona. NamaRoma njengoba bekhonza nje uMaria ocwebileyo, bayafana ke amaRoma nawe ke ndaba ezitha. Yabona ke nina ke nhlanhlatha ngokufana. Nina amaKristu nani maRoma ninhlanhlatha ngendlela efanayo. Ngoba nina nigulele igangeni. Lo Jesu nimkhonzayo, 1 animazi, 2 akakaze waba khona emhlabeni. Nikhonza into engekho, into engakaze ibe bikho. Umuntu ongenamlando masifika le kwaIsrayeli sithi siyabuza, le koJerusalema lapho koNazaretha sithi siyabuza ngalo Jesu wena nimkhonzayo, akunamlando ngaye. Akho nodwa umlando ngaye. Uvumile kumthiya ukuthi lo Jesu lo noma lo uNkulunkulu oziqu-3 akekho kwaseBhayibhelini. Vumani ke amaKristu ukuthi lo uNkulunkulu enimkhonzayo nimnikwa amaRoma Katolika, nimnikwa amaNtaliyane. Phela i-capital city yase-Italy Rome, idolobha nhloko yase-Italy Rome. Vumani ukuthi lo uNkulunkulu enimkhonzayo maKristu nonke nimnikwa amaNtaliyane. Nawe ndaba ezitha, nawe babambatha lo uNkulunkulu omkhonzayo umnikwa amaNtaliyane, ngoba lo Jesu lo hlala ukhuluma ngaye into engakazi bekhona emhlabeni. Ngiyaphinda futhi, angcono amaNazaretha kunamaKristu. Bangcono abakhonza amadlozi kunamaKristu. Bangcono abakhonza izithombe kunamaKristu. Zingcono izinyanga kunamaKristu, ngoba izinyanga ziyayibona indumba le ezibhayizisayo, ziyayibona indumba izinyanga. Izinyanga lezi ezithwasela emgedeni ziyawezwa amadimoni ekhuluma nazo la emgedeni, ziyawezwa. Ezinye ziyawabona eseyishintsha abantu bakuba bangasekho. Nina amaKristu nikhonza into eningakaze niyibone, into eningayazi, into engakazi bekhona emhlabeni. Kodwa ubuthathu bukaNkulunkulu noJesu Kristu umsangano enawukhandelwa amaNtaliyane, enawukhandelwa amaRoma, ewuletha kini ngesimo seBhayibheli. IBhayibheli liyisikhali eseza eAfrika ukuzobulala umqondo womuntu. Ake ngiphindele, iBhayibheli yisikhali eseza eAfrika ukuzobulala umqondo womuntu. Yingakho mawuthi uyabheka wonke amaNazaretha aphithena amakhanda.
wonke amaKristu aphithena amakhanda, wonke amaRoma aphithena amakhanda, wonke amawashtawa aphithena amakhanda, zonke izinyanga nezangoma ziphithena amakhanda, bonke abantu abathwele baphithena amakhanda, ngoba lento abayenzayo ngelinye ilanga bonke izobaxaka. Lento abayenzayo nabakholelwa kuyo ngelinye ilanga bonke izobaxaka. Ingakho ngithi Ndaba Ezitha, thutha nawe lapho wakhe khona. Iqiniso uyalazi, sekuselenza ukuthi ubaba wakho uSathane umlwise ukuthi akakudedele, ngoba njengoba utshela abanye nje ukuthi basebenzela uyise uSathane, nawe umdibi munye nabo. Nisebenzela uSathane ngoba nikholela entweni engekho, into engakazi bekhona emhlabeni, into engeke izibe khona emhlabeni. Umuntu onjani ongenamlando? Ngisaphinda futhi, mawuya le kwaDukuza etsheni lenkosi uyafika uyalibona ithuna lelembe. Mangabe uya khona manje elokuzeni kwaZulu uyalithola ithuna likaMdlokombane nethuna likababa wakhe uBhekuzulu, isilo uBhekuzulu nesodini uZulu, ngabala ngaqedi ocetshwayo ompande, amathuna abo akhona. Nathi thina osontshikazi mawuya le enhlazatshe uyalithola ithuna likamkhulu uManyosi noma likakhokho uManyosi. Lo Jesu nina nimkhonzayo umuntu onjani ongenamlando? Uyahamba uyala kuthiwa wazalelwa khona, wakhulelwa khona, washumayela khona ivangeli, awutholi ngisho wodwa umlando ngaye. Kodwa nina namhlanje amaRoma anitshela ukuthi uNkulunkulu, niyavuma nibhayiziswa amaRoma. Niyenza kanjani into enjalo nihlakaniphe kangaka? Vulani ingqondo-ke maKristu. Ayikho lento yenu eniyenzayo. Yebo nikhona ngoba siyanibona ngamaKristu. MaNazaretha nikhona ngoba siyanibona ngamaNazaretha. MaRoma nikhona ngoba siyanibona ngamaRoma. Nani ninenikhonza izithombe, izinyanga nezangoma nabo bonke abakhonza amadlozi. Nikhona phela ngoba siyanibona nikhona niyaphila. Kodwa yonke lento leni ilandelayo neniyikhonzayo izindlela zobumnyama, izinto ezenziwa abantu, izinto ezilethwe abantu empilweni zenu ukuze niduke, nilahleke, ninhlanhlathe, nihambele kude nothando nomusa kaMdali. Phendukani-ke bafowethu, isikhathi sisekhona. Nawe wena baba Enigma, phenduka nawe uyeke ukudukisa abantu, ngoba lento oyenzayo udukisa abantu nawe uyazi ukuthi uyinceku kaSathane noma uyisikhonzi sikaSathane. Angiyimise-ke lapho-ke. Sengathi uMdali angasivula ingqondo, asivula amehlo, silibone iqiniso njengoba linjalo, siye kunhlanhlatha, siphume ebumnyameni size ekukhanyeni, ukuze uMdali ahlale ejabulile ngathi. Yinye indlela yokuhamba ekukhanyeni, ukuvuma ngomlomo, ukholo ngenhliziyo, bese nezenzo ziyasho ukuthi la ilaha illallah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah, futhi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah uyisithunywa sika-Allah sokugcina. Mawusowenze njalo, wavuma lokho, usuphumile ekufeni wangena ekuphileni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.